singakanani yobekeze Ngomisitha zami singakanani yobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Njengoba ngikhuluma nje, yazi ziningi izinto ekufanele ngabe senginiqwashisile ngazo kulezi insuku zamabhizi, njengoba kuba nenkinga eziningi kulesi sikhathi samanje esengathithi ungaba nento ozoyithola uyisebenzise noma yokuthi nje uthandeke egazini lakho. Uthole umuthi, mhlawumbe umuthi obovu wokugquma, ugeze, uphalaze. Mawuphuma lapho ungene komhlophe, ugume, ugeze, uphalaze. Wenzela lapho ukuthi ube umuntu oright nje othandekayo, athi umuntu noma ekubheka nje akubheka akuthande, noma ngabe umuntu wakho uqobo naye kumele athi ma ekubheka abone usisi othandekayo noma ube ubhuti othandekayo. Ayikho into ebaluleke njengokuthi uhlale nje ugeze igazi, uligeze igazi lakho nje ngokugquma, ugeze, uphalaze, ube right, ube umuntu nje othi noma ngabe uyahamba ubona abantu bekunamela, bekujabulela, bekuthanda. Kufanele uthole nje umuthi wokuthi uligeze igazi lakho ligezeke, umuthi obovu, umuthi omhlophe. Lo muthi uyageza, uyagquma, uyaphalaza ngawo. Hhayi ukuthi mhlawumbe uzothi-ke ngoba ngiyagquma ngizothandwa iy'ntombi noma mhlawumbe ngizoqola noma kuzo kanjani. Cha, ukugeza nje igazi lakho ukuthi igazi lakho libe clean kubaluleke ngohlobo oluyisimanga. Engifisa ukunazisa kona namhlanje ngalo muthi lo, uthenga owodwa, mhlawumbe uthenga obovu uthole nomhlophe. Uma uthenga obovu uthola omhlophe, obovu owokuqala uma ugquma ngawo, ugeze ngawo, bese ulandelisa omhlophe ngoba sokwenza ukuthi into zakho zikhanye zibe mhlophe. Lo bovu ususasusa nje ngawo izinto ey'thize emzimbeni, kodwa lo mhlophe usukusebenza ukuthi into zakho zikhanye. Yingakho-ke ngithi uthenga owodwa ubovu bese uthola nomhlophe. Kushuthi uzoqala ugqume ngawo lo bovu, usebenzise uqede, bese uthatha lo mhlophe bese uyagquma ngawo ngaphezulu. Hawu, igazi lakho lapho ligezekile-ke. Engisholo ukuthi ningazilibazisi. Uma uthi kuyothi ngelinye ilanga kube imande ubuza lo muthi, kanti mhlambe lokho bokokwamanje kule nyanga kaDisemba ukuthi kwenzeke leso special salowo muthi, uthenga owodwa uthole owodwa. Ngemali yalowo wodwa uthengile uzoyithola kodwa imithi ibe mbili. Kodwa uma ukude usuzohamba uyeka phepha uyothola i-PAX number bese uyangisendela yona nge-WhatsApp, bese-ke ngikusendela ama-bank details ukwazi ukukhokha. Khokhela owodwa uthole ombili. Kulo muthi wokugeza igazi lakho ligezeke ukuphela. Kulezi zinsuku ngikhona nje ekhaya eThekwini, ngiyatholakala ngaphandle ngaba khona abangidinga ukuthi ngiyobasiza, ngiyobaqinisela imizi yabo noma ngibenzele ekuthize emzini yabo. Kodwa njengamanje ngihlezi la ekhaya eThekwini, bonke abantu abangidingayo bangeza kumina la eThekwini bazothola izinto zabo abazidingayo. Uma bengeve bedinga ukugeza noma ukususwa amathunzi, mhlasimbe umuntu kuwukuthi ufuna umuthi nje ukuthi agezeke, mhlambe njengakade ngimemezela nje, sekungaba ukuthi-ke uyakaphepha wenzela ukuthi ngikwazi ukukuthumelela umuthi wakho. Emva kwa-3 days umuthi wakho ufike kuwena, bese ngikwazi ukuthi-ke usebenzise umuthi wakho usufikile kuwena. Siyabonga emakhosini amakhulu, thokoza.